the mighty Metro FM, a double dose of Kinphonic all the way back, man. Before that one, Where I Wanna Be featuring Lolo. Ah, man, this was such a dope 2 for 1. Listen, we're getting so many tweets from our regular listeners saying, listen, Mina Nawe owes a live performance of the song We Were Young and Broke. This is Shirley Joseph saying we were young and broke, now we not. And of course, Fikile also coming in. Fikile been saying, happy Friday, family. Coming to you live from 4 Ways More. 4 Ways More. Come on, John, talk him. Still have the Slow Lounge looking forward to that. And also give coming to you live from 4 Ways More. Angisawazi Nhlanhla. Lo ngangigcoba ifa nje. Hey Fifi. Yeah, come on, John. Ngikhona njani? Yeah, please. Fast kanje. Ngingakabingile nokubingelela usuphakathi. Hey, boy, you invited me. It said Nkomonde is inviting you, and I said, okay, fine, why not? Yeah. Ngiphe imizuzu ngizobuye ngi-invite ngisafuna ukukhuluma something. No problem. Sharp sister. The phone isingokungenzela into engingayithola kahlazi. Ya Nhlanhla kumele ngibuye lapho ngikushayela i-round boy ngizokugcoba lapho kwi-FIFA njengenjwayelo boy. Yazi ngiyovuma kodwa yalazi udaba. Bafethu sanibonani anganimosheli idatha lenu. I understand ukuthi idatha liyabiza. Nganza kwethu. Umoya wami kuma good spirits. Yabo ngihappy. Ngasho njalo. Namhlanje sorry bafethu ngiphazamiswe i-call la. Bengisasho ngithi angizukuba mude kulo live. Engifuna ukukusho nakho ne. Namhlanje i-14 November umngani wami uSiphelele Mchunu une one man show eSoweto Theatre ne. Ithikithi lakhona lo 250. Sizobe sikhona. Umngani kaSiphelele angikholele ukuthi kumele umngani nami azongipha ama-favor, angipha ama-tickets amahala and stuff. No. Umngani nami uma ukuthi umngani nami ngokweqiniso kumele ngimsupport nami ngokukhiphe lo 250 as a friend. Yabo leyo nto le. Yeah, sime sikanjalo ngani zakwethu. So bengingakujabulela ukuthi abakhona around singahlangana khona eSoweto Theatre bafethu. Sibe nawo lo 2 minutes ukuthi sihabulisane yabo leyo nto le. Yeah. Ilapha indaba namhlanje seSoweto Theatre one man show. It's about damn time. Yebo. Ngiyeza manje lapho ngisasefonini. Yeah. Wena. Noma ungayidrive le moto mfana ngeke uwawina amacheri. The way ungakhona. Yeah. So bafethu indlela namhlanje iya eSoweto Theatre kwaba ne-interest. Sicela sihlangane khona. I-comedy kuyahlekwa madoda. Kenye ukuba nezinsizi man. Kuyi Friday. Yabo. So besikhona lapha nomfoka Mchunu. Nakho namanje ngivakashele omunye umchunu la.
ngizobuya mhlawumbe after i-hour ngizoqhubezela kulo macingwane hambani hayi thatha Yini? thatha That's a deposit.